Usuke ubone indlebe yakho ikhala noma idikizela, kusuke kuyini? Yile nto abazalwane basuke bathi umoya oyingcwele, ngoba kusuke kukhuluma abantu abasezulwini, abantu abomoya. Ibona nje indlebe nje, it's a symbol of a child sleeping. Mayinyakaziswa kusuke kukhulunywa abantu abadala noma umoya oyingcwele. Ningibona nje nginecici nje, le cici leli, lento eniyibona la, it reflects to the sun. Masibuya ku-sun, ibuye izovula ilihlo lami, ngoba basuke bathi, "Hawu, uzele ukuzochama la emhlabeni." Cha, people, they don't understand, abanalo ulwazi and education about how the works of the spirit works, you understand? So into engizama ukunifundisa yona, sihlupheka futhi ngokuthi siyayikhethela ukuhlupheka, bafethu. We don't want to learn. Size emhlabeni ukuzokhapha abantu noma ukuzokhapha ukuthi sizobona ukuthi kuphilwani, but the things we've been teached since sibancane. So this, it's a symbol of a child sleeping. Umoya oyingcwele usuke unyakazisa la muzi indlebe yakhe. Abantu abadala, they want to talk to you. Thank you.